Baningi abantu ababalekela inkinga zakubo umuntu ahamba ayekocasha esontweni. Esontweni akukhona kini. Uyabona njengoba wena isonto lihamba phambili kangaka nje kuwena, ngifuna ukukukhumbuza mina ukuthi esontweni akukhona kini. Kodwa esontweni ila uyokhonza khona. Inkinga zakini zikini zikulindile. Uyabona lento bafowethu esiyenzayo sabantu ukuthi sibalekele inkinga zasemakithi sihambe socasha emasontweni. Size sithi inkinga zasemakithi emsamo kufuza ngabe sizilungise emsamo yasemakithi. Sithi sozilungise emasontweni. Sazoshaya leyo nto. Esontweni usenza zonke izinto uyalihlupha ngazo zonke izinto zasesontweni. Umlando webandla wazi njengoba unjalo, kodwa umlando wakina uwazi. Wisifula mawunjalo. Wazi yonke into yasesontweni. Kodwa kini awazi nokuthi ithuna lakhokho wakho liphi, awukazi uzulhluphe. Kodwa wasesontweni ukwazi konke. Ukuthi ukhokho wakho wafela kuphi awukwazi lokho. Ukuthi ukhokho wakho izibongo zakhe kwakubani awukwazi konke lokho. Awazi lutho wena kwakini, kodwa kwasesontweni ukwazi kunjengoba kunjalo. Asazi noma kokusiza yini. Lento yezulu into esingayazi leyo, into efika nenkolo, into yakamuva. Okhokho bethu abangayazi siqabuka ngenkolo leyo ukuthi kukhona izulu, kukhona kwelamathongo emndenini wakini. Ibona abantu abawukhiya abawujikelele empilweni yomuntu, abantu abadala. Ngike ngithukeke mina uma ngibona abantu bedelela abantu abadala, bedelela imiyalelo yabantu abadala uthola ukuthi ayinacala ihlambulukile. Umuntu ayidelela imiyalelo yabantu abadala ngenxa yenkolo. Uthola ukuthi nayo inkolo ayikufundisi lokho, ngoba ezinye inkolo kunabantu abaguqula inkambiso yazo, bakhuluma okwabo abakuthandayo. Uthola ukuthi inkolo ayihambisi izinto ngaleyo ndlela, kodwa umuntu lona ohambisa izinto manje ngokwenkambiso yakhe nangendlela akholelwa ngayo yena. Ngike ngithuke mina uma ngizwa abantu abakholwa bethi indaba abathandazi hayibo. Kanti wena njengoba uke esontweni wenzani ngoba uyathandaza? Manje kuyinkinga umuntu othandazayo ophiwa ukuthandaza. Kuyinkinga yena. Kahleni nina, kahleni. Musani ukudukisa abantu. Umuntu onesiphiwo sokuthandaza uyiphiwa uNkulunkulu leyo nto. Ngisho uNkulunkulu usuke esebenza ngalowo muntu. Siphiwa abantu abaneziphiwo emabandleni, abantu ababalekile kakhulu, ngoba abantu abaneziphiwo ibona bazovikela ubungcwele. uNkulunkulu yena okwazi ukuthi asondele kalula kubona. Kulula ukuthi asondele kubona ngoba vele baneziphiwo. Kulula ukuthi asebenze ngabo. Manje mazizovala iziphiwo zabantu zilahle, uNkulunkulu uyosebenza kanjani ngabantu bakhe? Ngoba kubona bonke abantu abayokwazi ukunyelela eduze kwabo. Mina